Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje kuma-fractions wethu sizofunda futhi ngaloku abakubiza changing noma ukushintsha ama-mixed number, inamba ezixubene inombolo ezixubene sizenze lokhu abakubiza ama-improper fractions noma inombolo ezingamanga ngendlela efanele. Phambi kwethu sizokwenza isibonelo bese senze ekucaleni kepha ngendlela ehlukile. Sizoba kuthiwa lapha phambi kwethu ubhala u5 1/4 umenze improper fraction. Ngizonika nje isibonelo esimqoka kakhulu nokuthi niqonde ukuthi ama-fractions into enjani, ama-mix nama-improper fractions, ama-mixed fractions ama-mixed numbers nama-improper fractions izinto ezinjani. Bese ngishilo ekuqaleni ukuthi i-mixed number noma improper fraction ilento abathi i-numerator inkulu noma ilingana ne-denominator. Phambi kwethu sino-5 1/4 wethu esizosebenza ngayo. Ngifuna sibheke lo ya5 wethu. Lo ya5 wethu kahle kahle sizomenza ngesibonelo ese-orange futhi. Kufana nokuthi mabathi ngoba u5 ilento abayibiza i-whole number, inombolo ephelele or into ephelele. Sothi u5 wethu laphaya ophelele uma simhlukanisa kawu4 or noma i-orange lethu uma silihlukanisa kawu4 loya4 loya wethu oyi-denominator laphaya sizoyenza bo5 nje ama-orange amahlanu esiwahlukanise kawu4 i-orange ngalinye. Sawuhlukanisa amacezwana amane e-orangini eliphelele elilodwa sahlukanisa nama-orange wethu amane laphayana njengoba wabona phambi kwethu. Esikwenzile siwahlukanise kane i-orange ngalinye, kusho ukuthi u5 wethu ophelele lapha esikhangisweni kusetshenziswe iphayi. Mina ngifuna nje sikhulume ngama-orange, ngiyacabanga ukuthi sizoqonda kahle. Njengoba ngisasho ukuthi u5 wethu uhlukaniswe noma ama-piece, isilungu sisho kanjalo, amacezwana ngesizulu ukuthi amacezwana amane ahlukanisiwe e-orangini elilodwa. Orange elilodwa lihlukaniswe kane noma amaphisi amane. Esinakho ke ukuthi sizothi u4 wethu wamaphisi lawa amancane simphinda noma simtimesa ngo5 wama-orange lawaya sithola u20, kusho ukuthi sinamaphisi noma amacezwana awu20. 20 ke uyafana no 1/4 noma u20 u-times 1/4 wethu ulingana no20/4 wethu. Masithe 20 nje over times 1/4 wethu ulingana no20/4 wethu. Kusho ukuthi u5 wethu lo ophelele unamaphisi njengoba ngibhalile laphaya awu20, okuwu20/4 wamaphisi esinawo phambi kobuso bethu. Ngiyakholwa manje seyilula, icacile futhi ayisokolisi kakhulu. Okunye sinakho-ke ebeningakubhekanga mhlambe noma benikubona ningazi ukuthi kume kanjani u1/4 wethu. U1/4 wethu-ke ufana nokuthi sesine-orange eliphelele, kepha esikwenzayo-ke manje ukuthi e-orangini lethu eliphelele sizokhipha icezwana elilodwa kumacezu amane esinawo e-orangini lethu eliphelele. Sizokhipha nje ucezu noma ipiece eyodwa. Asidingi konke i-orange lonke, sidinga nje ipiece eyodwa emaphisini amane
noma emacezwaneni amane esinawo esihlukanise ngalo i-orange lethu. Into esiyenzile ke sino 5 1 over 4 ufana nokuthi u5 plus 1 over 4 wethu. Ukhumbule ukuthi u5 wethu umele ubani? U20 wethu. U5 umele ukuthi sinama piece noma amacezwana awu20. So sizothi 5 plus 1 over 4 ulingana no 20 over 4 asikayika nayi into ebengifuna siyenze kahle ukuthi uma sihlanganisa ke loya 20 over 4 simhlanganisa no 1 over 4 na impendulo esitholayo ilula kakhulu u21 over 4. Numerator ama-denominator wethu awashintshi ahlala njalo. Into eshintshayo kahle kahle sikwenzile sithe u1 plus 20 u20 plus 1 sathola u21 over 4. Kusho ukuthi amaphisi wethu nje laphayana ebengifuna ukunibonisa nicacele kahle awu21 njengoba bese niwabonile yiwo esinawo saba futhi no 1 necezwana lethu elu1 salihlanganisa u20 wethu loya simhlanganise no1 oyipiece yethu sathola impendulo yethu engango 21 wamapiece noma amacezwana esinawo. Ngisaphinda lento bengilongiyenza u21 uyafana no 1 or uyafana no times 1 over 4. Ngizakuzonika nje imizuzwana nizame ukwenza umqondo ngaleyanto eyenzeka lapha ukuthi kuze kanjani sifike kula 21 na yonke lento esiyenze lapha isixaka. Ngiyathemba inixakanga ilula kakhulu. Ngizofuna ke isikwenze ngendlela ejwayelekile njengoba sihlale sibala ama-fractions ama-mixed number siwayisa kuma-improper fractions. Sizothi u5 1 over 4 wethu ufana nokuthi noma ulingana nokuthi sizothi i-denominator yethu sizoyigcina injalo iwu4. Kepha manje esizokwenza sizothi u5 times 4 oyi-denominator yethu 5 lo phelele simphinde kawu4. Ithi ngiyenze kahle ngifuna ukuyenza kanje. Ngizothatha irubber yethu ngisule nje laphayana ngizothi u4 ngizothi u4 wethu oyi-denominator ngimphinde kawu5 ngiphinda kawu5 loya ophelele 5 wethu lomkhulu maqeda ngimhlanganise no1 u1 loyana olaphaya obekayipiece yethu noma ucezwana lwethu. Inombolo engiyitholayo u21 over 4. Ngiyacabanga ukuthi lula kakhulu ayixaki futhi kunjalo kuyale ndlela esikubala noma sithola ama-improper fraction. Le sesinayo phambi kwethu sekuyi-improper fraction u21 mkhulu kune-denominator yethu u21 wethu uyi-numerator.